NgokaJohn chapter 10 isihloko sithi umalusi omuhle verse 10 Isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa mina ngize ukuba babe nokuphila bake nakho kuchichime Isela alizi ngengokweba nokubulala nokubhubhisa Isela usathane akezi ngenhloso enhle uza ezontshontsha abeseyabulala abeseyabhubhisa mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho kuchichime so bafowethu usathana akathandi umuntu akaze athande umuntu akasoze athanda umuntu Sathane uyamnyanya umuntu wama ebona umuntu ubona umfanekiso kaNkulunkulu Sathane uyamnyanya umuntu wama ebona uNkulunkulu futhi ubona isitha sakhe so usathane ke mayibona umuntu ubona iproperty kaNkulunkulu si masterpiece kaSmakade so usela ke mali sibona libona into yokuthi maliye mayintshontshwe mase intshontshiwe mayibulawe mase ibulewe mayibhubhiswe kodwa nangu uJesu eziveza ethi mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho kuchichime manje ke bafowethu lento engiyikhuluma lana ingabantu abasindisiwe bona bodwa Mongasindisiwe ungazixaki ngalento engiyikhulumayo noma ungangayinaka unake ezinye le ngikhuluma manje ngabantu abasindisiwe lento engiyikhuluma uthe umoya ingcwele iyona exaka abasindiswa wathi umoya kaNkulunkulu inkinga abazalwane abasimiselanga ngokumdalula usathane kuphela bayimisele ngokumgona babe sebeyamvikela bamdefendele ngalesikhathi ebadla ngalesikhathi ebantshontsha ngalesikhathi ebadestroya bona bayambiyela bona bayamkhulumela kokuthi bafowethu kunobungozi obusetshenziswa usathane uNkulunkulu athe i-social network uthe uNkulunkulu la kwi-social network sekule usathane usentshontshile abazalwana abaningi esebenzisa i-social network usentshontshile abaningi through Facebook wantshontsha abaningi ngo-Instagram wantshontsha abaningi ngo-WhatsApp wantshontsha amakholo amaningi usathane ko-Snapchat so lithi ke iBhayibheli isela alizi kungengakweba nakubulala nakubhubhisa abazalwane bayajola bajola ku Facebook bajole ko WhatsApp ko Instagram ko TikTok mase khulunywa ngazo lezi zinto bathi bona ayikho loyo nto kuya ngokuthi umuntu i-social network uyisebenzisa kanjani yilo yonto umoya ingcwele athe iyinkinga uthi abazalwane abaningi balimele ekholweni balimele ko Facebook balimala ko WhatsApp abanye balimala ko YouTube abayelanga ngokusizakala ngeinto eziright bayekela ukuyobukela izinto okuthiwa ona 18 angangeni so abantu balimele abanye bayashumayela nje banezithombe ezingcolile abathumelelana zona bengabazalwane benaked bengaqhokanga ngakho mase shumayela iqiniso bayalimala bayabhabha ngoba kuvele kudala bawa iqiniso umoya okuwa okubo awulamukeli uthe umoya ingcwele inkinga niyawadefendela ulimala ku Facebook namhlanje udelete mawuzokushunyayelwa uphinde udownload ngoba isela liyawufuna umoya wakho endilenkanuko yezinto obokade uzondla ngaye boyibona lapha ya mase udelete usathana akasakhuli kuwe yingakho mawudelete uqeda ufuna ukudownloada kabusha unezithombe manje zaka WhatsApp engcolile nichethe najolana naze nasithumelana izithombe ningaqhokanga kodwa ngeke uyamukele lento engiyishoyo ungasuka ufuna ukubulala mina kulento engiyishoyo kodwa umoya ingcwele uyazazi indlela zakho moya ingcwele uyazazi indlela zakho ukuthi ulimele kulento othi wena abukho ubungozi kuyo sela kalizi ingengakweba nakubulala nakubhubhisa lento internet iqiniso la idesign usathane uyidesignela ukuthi
ngoba lento ye-social network iyabizana. Mekwaqala waba no WhatsApp yena yedwa. Omunye uzokutshela ukuthi yena utholakala ku Facebook. Wena ugijima uyodownload ukuze uthole labo abatholakala khona. Mase download uFacebook unumber 2 wama social networks onawo. Abanye batholakala ku-Instagram. Udownload Instagram ukuze uhlangane nalabo. Abanye baka TikTok udownload TikTok. Abanye bakwi Telegram, abanye bakwi Snapchat. Lizoshona ilanga izwi kaNkulunkulu ungalazi. Liphela iveki izwi kaNkulunkulu ungalazi. Nasebusuku mawungena i-network ekhaya. Awunayo inkinga ukuthi ke ebusika. Uphuma uyohlala lapha kune network entabeni. Oququdwa amakhaza ngiyazi into engikhuluma ngayo. Egameni lokuchetha. Ngoba umchetho bamnandi kakhulu ebusuku. Abanye makuyike ebusika batshela wena sidadewethu osindisiwe ngoba uchetha nabo. Abakusabi. Bakutshela kalula la ku Facebook na ku WhatsApp ukuthi bayagodoli ke ebusika. Kodwa ngenxa ukuthi vele sokade nawe walimala so iworship ngegama njengamabhetri abhalwe Everett kodwa engenawo umlilo unjalo uyabanda umlilo awunawo. Kodwa umuntu wesilisa mothi yagodola Nkosi yami yini engakwenzela yona athi ngicela ungilethele ingubo enamehlo. Awuthi uyilethe ingubo enamehlo ingubo enamehlo ozoyiletha inguwe. Nilimele makholwa, nilimele ku Facebook na ku WhatsApp, ku Instagram. Uthi wena haya ngidlala internet. Kanti wena ucabanga ukuthi internet yini? Angithi njalo mawuzongena kulezi fana uone data. Yonke into uone data ukuze ukwazi ukungena kuyo i-internet. Internet no Satan it goes hand in hand yakhe. Eminye imshadi ichithwa uWhatsApp, eminye ichithwa uFacebook. Kodwa noma sowachitheka washayeka noma usunje uyaqhubeka uyamdefendela uSathane. Hayi akukho lutho wrong ngalento ukuthi kuyangothi isensanja. Angithi manje uzowabona ngisho izithombe ezinqunu awusathandi ngisho kuye enkonzweni. Umfuna phansi lo wakusendela izithombe ezinqunu kuphela wazi uzoqala kanjani. Kunobungozi bafowethu phaphamani lithi izwi kaNkulunkulu ukuze singehlulwa nguSathane ngokuba asisibo abangawazi amaqhinga kaSathane. Ukuze singehlulwe nguye uSathane asibona abangawazi amaqhinga. Chetha ke wena uzoyisola egcineni. Chetha uzoyisola egcineni noma ungaphika noma ungashaya noma ungajuluka noma ungazonda. Iqiniso uzozisola ekugcineni. Bangaphe sebaye ukukholwa abahlele emathaveni abaqale basotha isono besotha ku Facebook, WhatsApp, Instagram kuyona yonke lezo zinto zenu so TikTok namhlanje abangasangena endlini kaNkulunkulu. Bangaphi abashumayela benenzondo mebezwe iqiniso. Abahlalela ukuthi bangathi bangambulala nalo kade eshumayela ngoba uthintile izinto ezingathintwa. Chetha uzoyisola egcineni uNkulunkulu indlela zakho uyazazi. Ungahlabelela uthandaze ngezilimi uziyofa egcineni uzofa ukufa kwesibili ukufa komphefumulo ngoba isela la ntshontsha labulala labhubhisa. Phapha mani bandla likaNkulunkulu. Izaga sesithandaza. Isaiah chapter 6 verse 27. Umuntu angaphatha umlilo esifubeni sakhe izingubo zakhe zingashi na. Umuntu angawuphatha yini umlilo ngesifuba sakhe zingashi ngo. Ungayenza yini into enobungozi uyithathe uyibeke kuwe ubungozi kodwa kube kude nawe. Ungayenza ungangena yini esihlogweni uhlale khona umlilo wakho ungakwenzi lutho. Bafowethu mimusala ukujustify ukujustify izinto zene wrong ni defendela uSathane namadimoni. Leyo nto yokudala ulingo yokushaywa. Niphethe umlilo manje efubeni zenu. Kalama WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok, banibani niphethe umlilo. Endizogcina ngokubeka esifubeni. Ngesinye isikhathi nizoya kuwo niyohlala. Niyophila khona ingunaphakade ngoba nidefendela amadimoni. Umuntu angawuphatha yini umlilo esifubeni sakhe ingubo zakhe sibenjani zingashi na. Zingashi into enobungozi nakubana ayikhethi ibala lamuntu.
maye nobungozi kuwona umuntu. uNkulunkulu mayethi nobungozi kuwona wonke umuntu. Maye nobungozi awukho ngcono wena. Qhawe linamandla lithi wazi kangcono lento isetshenziswa kanjani. Maye nobungozi kuwona wonke umuntu. Ngawuphatha nomlilo ngesifuba sakho singashingo. Uyasha manje ingubo zakho ziyasha. Lezi zasekholweni ziyasha ngithi uyabanda. Lezi zasekholweni ziyasha. Moya ngcwele ukhulumaza yeke kuwe ethi delete lezi zinto ukolozila ufuni awukwazi ngishukulane ebusuku. Manje awunako ukuthula ziyasha ingubo. Sekusola ukuthi kuyosha umoya. Verse liqhubeka. Verse 28. Umuntu angahamba phezu kwamalahle avuthayo, izinyawo zakhe zingahanguki na? Angahamba yini umuntu phezu kwamalahle avuthayo inyawo zakhe zingahamuki? Yonke leti ingozi bafethu kahle into umbhali weyisho la. Noma ungabeka umlilo esifubeni ingubo zizosha. Noma ungahamba phezu kwamalahle inyawo zizohamuka. Uyalimala kulento ongafuna ukuyidedela. Dedela lento akushawa wena ushawa usathane la. Sishaya inja isono. Umnikazi wesono ungusathane uzoyivelela. Athi ungangijwayeli kabi uFacebook wrong ingane. Ungangijwayeli kabi ine wrong ngo TikTok. Hambe ukhuluma ebandleni lakho ungasibhedeli thina. Wena ozwelayo umnembeza udla umnikazi. Qedile dadewethu ukufunda. Siyabonga. Awufunde sokuthandaza sithandaza owaphindela ama-verses siyathandaza. Verse 27. Umuntu angaphatha umlilo esifubeni sakhe, izingubo zakhe zingashi na? So ngamama njengoba uNkulunkulu ekhuluma kanje ngaleli izwi usizosusa umlilo osesifubeni somuntu. Angithi lento uyayigona phela mawuchatha ngayo. Ifoni la lesifubeni uzwa ama-voices amadoda ebusuku ekhehleka kamnandi. Ngakusasa umkhohlisi yoma phambi kwebandla ukhala inyembezi. Hayi inyembezi ukuthi udla izona. Uyokhala lezo ukuthi wena ungcwele. Ungaphatha yini umlilo? Niyalalwa ninjalo nje kulezi zinto zenza amachethana. Shuthi ngamama izingubo ziyasha. Waqhubeka. Verse 28. Umuntu angahamba phezu kwamalahle avuthayo, izinyawo zakhe zingahanguki na? Angahamba yini umuntu phezu kwamalahle avuthayo inyawo zakhe zingahamuki? Shuthi inyawo ezihamukayo ezani ezomuntu ohamba phezu kwenkinga. Bonke abadala abahamba phezu kweyinkinga zikaSathane bengafuna ukuqhela kuze babe namandla okumshaya nokumdalula balimele. Nawe ulimele nomunye ulimele nabaningi sebewile bawe la ukhona nawe njoba nawe vele ngeke uzusuku mina sengishumayela ugeze izandla nawe ngeke usuke vele la ukhona ulimele. Ngithi mina shiya lento, ngithi mina buyela uNkulunkulu, lalela ukukhuluma kaNkulunkulu. Ukudefendela amadimoni ngeke ukusiza. Ayikho lento ukuthi uWhatsApp wona owenza izinto zonke zibelula zonke wenziwe ngabantu ukuthi ube njalo. Bebengawuyeka abantu balandela okunye nalokho ngathiwa ikona okuhamba phambili. So bafowethu nawe mfundisi othi uyashumayela nalento oyishumela ayisacacanga. So nela uthi uyoshumayela ubonke ngiyophendula ama-status abo. Kwabonile ama-status. Bovele mfundisi ufunani ngoba manje usashumayela ukhuluma indaba. Yabo manje ibandla kusakhuluma uNkulunkulu sekhuluma indoda ebonile ama-status. Niphoxana ngalama-status. Mawudliwe izwi uyofaka i-status. Umuntu athi uyashumayela kwathi ningathangani. Yonke into niyenza ngalama-status. Anizwani nje kungekwaba ngenxa yama-status. Mayengekho uNkulunkulu kunoSathane, mayengekho uSathane kunoNkulunkulu. Angeke babe khona bobabili. Umvangelo ongasakwazi ukuvangela uyophendula ama-status. Yabona nje nawe uthi ibandla likaNkulunkulu lilimala nawo sesandleni sakho. Wena uchethelana nalabazalwane bakho uzobona ama-status. Ufunani nje kuyo loyo nto. Mawunceka kaNkulunkulu kuzongasoleka akudede kulento. Kuze kuchitheke ngisho umshado wakho. Sesibelokho bekufaka ama-status lapha. Bekufaka ama-voice note. Owaphendulela ngo-12 ebusuku. Ma ukunyaxabana ekhaya. Kufanele uchaze ukuthi obani laba.
kusengakusasa ngakhuliswana nabo sisibasebandleni kusebengasabhekwa yilo mama uthiwa umama umfundisi. I-traffic isitela lizokweba lizobulala lizobhubhisa. Ngize kuba babe nokuphila babe nakho ukuchichima. Themba uNkulunkulu akukhulule. Nkosi yomusa mayibusise egameni likaJesu Kristu. Amen.